Sezwana. Uyabona indlela esiphume ngayo nje namhlanje ibonakalisa ukubumbana kombono wethu.